lokhu buke la Ngothi ukwenzala. hayi so baheha ukuthi abala lokhu bekhomenti abayazi sebengenile futhi abantu so u-20 Boa sikba mami laba zobuye kufaka zofaka mase ngeke 5k noma 3 Samba. Sika. Uzodala. Mina ngizodala ngani mina? hey yini manje lena Bona ngiphendukeze. oh ngiyinde ke Indlebe le. sezakhaya Uthi yazi. zishitsha phela izinto lezi yazi ngihlezi bengangebuka ngathi nginamehla sathana bayazi mase ngikhuluma Wena olokuzana host. angakazi ukufaka sha ungaqala Hawu. awu bathi ngishaya abantu abangaka mana uphinde oh tsi wangena kancane ngani ando takaphela ngisho 2 minutes Kwenzana? amaviwayo aso bafusho so 200 man Vele nathi. awukatsanda ubuza uthi ulanda Ngathi ngo. Kanzani uthini? Ufuna? manje imali lokuzana le effect le ifilter le awusha ukese kanje Ngiyakubona ukuthi Boys nemali yakhe. Hlala nini kanti? Mnandi la. Ko. angizakushova mina Mnandi. hawu ngiyakutshela Sangena. hawu ngiyakutshela Udlala. man Eh. 3 3. Ngena nawe. Ube wena. Umnandana. akafuni umnandi afuni kodwa Ake songena. awu ngathi ngiphizi la uthi umncane twice uthiwa kule ndawo buka so 1.1 hayi mama akaphezulu izizomthathu Asoba 1000 ba. asekuthwa sweet boy mana zobe kufaka mfethu Kuba. lo mfana sweet boy cisha kanjani lento le bafethu nginamehla sathana mina la Bosesh original. Sifaka ngipheza lento le ilungile. Mfethu lana mfethu ay network. Angi-invite tu. Shaka kezo. Phela mase kulungile. Ngiphema ngi-invite kuzomela accept. Mase accept yakhe. Ima, usutatazela. Uzolukuzana kanjani vele? Sweet boy man uzokufaka. Hayi manje uzonifaka mfethu mase 5k. Uthi angifuni ningena abantu besaba abancane. Yabo nje mase ku 5k likes noma 3 ngizofaka. Ukuthi kuzoba right. Hlangane. Cela usishintshele amehlo akho. Ubangikwazi ukushintsha lento futhi shintsha kanjani? Yabo nje lento kahle kahle la ikuyona uthi ngoba ngifake Ukathani ufunani mina? right ke le. Hayi. Wathi ngo? Service usini. Letha la ngo. Ma ngifuna ufake right but abo manje. Mayicabanga siyabona nawo. Awucabangi nje. Yeah. Sengitshela. Ngamehla nginayo kungenza sithi ukushona nayi. Ngingumlomo. Hey indaba hayi.
Ifayo litshe bedulu futhi. Hayi ngeke bafethu angikwazi ukuyikhipha le nto le. Yiphi? Yona le mehlo. Hayi. Injani le nto le? Hayi. Buyela hayi. Hayi bo. Buyela kule yamehlo ngingenani. Yo, ye. Fawaphi? Yini? Field. Upizza. Ishaka. Oh, no. Fale. Yiphi ishaka? Sick. Cha faka phela ifilter right. Yabona njani? Ngiyayibheka nje uyangibona. Uzayibona ngani ungayipress? Yeah. Siyaka nami Hayi bo, uyangibona ukuthi njani shaka la. Uthi ngibo? Ngathi ngineyinkope. Uthi ngibone phela inkopha ngisiboni. Ngineyinkope uzozibona sondela. Ah. Ufuna ukuza nje. Hey, ngeke. Ngibona ngathi ibi-rush kade ngifake ekuqaleni bafethu. Ya, ukuthi izinto lowasebenza. Hawu. Emancane kangaka lapho. Hawu kanti ngicile kuwela 4.6 mama hayi budungu. Mina ngikhala ngesikhathi isikhathi sisangenile la. Ngibona u3. Ya. Ilasiziningi. Ngikhona. Ngathi mule. Sikhaya isipuni bafethu. Mina ngise-college. Ila yini le-college? Yeah. Okay, sengithuli ngikhuluma. Uzothola. Cha bahle bakhona ngibuza ukuthi kade ngiyakhuluma, ngisakhuluma bafethu. Ngadlala esikoleni la ngakhuluma khona. Isikoleni akukhulumeki. Akukhulunywa vele esikoleni umthetho nje ukuthi ungakhulumi. Okay, requestani ke manje. Sufile nje. Awu kade ufike. Oh. Ngiyanduna Le ngane ngiyithandayo le. Ungambizi. Ipresswa kanjani lento lena phone? Ngiyithanda le ngane. Ngoba le ngiyithanda le ngane futhi. Ayikho. Shazimela. Naku nje. Ngiyapressa nje. Bebe asisasa le 15. Kwenziwa le 15 manje kusasa. What's influence request? Phone. Uno TikTok lokho. Amehla kanjani ndoda? Manini. Ukuze tu Sure. anje ngomthetho usunyithi Ha? uyi-edit noma Unjani? Angikuzwa. Oh, so first Which one? Yep. Uphinde futhi Pressile ngoba. Yona. Press up lapha kamera. Press ka ima phela. kumele udlula uyakwenza Ngisho ngithi lapha.
Beta ingiveli nje lana. Zipresse lapho uzovela ikamera. Awu ngiyakhuluma mfethu. Ngiyakhuluma. Hayi ngesilwane phela bana ngisutha. Awukhulume dubu hawu ngisaziwe. Asituma futhi request futhi. Phuma. Hayi. So phela simsesho. Point. Right. Yeah? Ngozi. Ngisesitila lapho. Angeke ise-grounding. Ise-grounding. Makhumbuzo. Oh, kune event. And uTikTok wami ngilana. Hayi ngeke hayi. Wena ucifa uqwa. Awu. Ayivumi. Mana phela. Hayi. So sana ya usheli. Hayi tsilo. Live life. Yeah? Hawu. Hey. Uyawazi umsifana? Ula manje ushayisa isimanje. Ulozolo shaya enyini. Kade ngibuka ivlog yakho. Kunye ampuli. Awufeki. Lapho kusiminayo. Le account le enye. Bafethu nansi nama-account amaningi na-on. Ngikhuluma ngazi imanager yale account. Oh, wasathe le yalo Desboy Maphutha. Ya. Ya wangitshela. Wangithola kwi-live kanje. Yeah. Live kodwa Hayi wangitshela. abenzofika bethi kingatheni nakela. Ekusuke kakhulu mfana ukubhanga. Kodwa hayi kuzokwenzeka uplan. Yeah? Ya izokwenzeka uplan sobona. Hayi. Yenziwa kanjani le nto le? Yes. Ukwenza kube u2 kanje stream. Ngalokho kuvela ngabo bangezansi. Oh, mama. Aleni. Angizocancela i-request la bese i-request bese ngiya-request. Alright. Mako. Ngiyaphuma. Mama ivele sonke isikhathi.
Kodwa yaphimba. Hawu ngithatha kanje. Ha, inzuzo mfethu. Manje ngifake inzuzo. Telefoni mfethu afana. Afana. Kaba kanjani? Grand please. Pray. Ayasakwazi kanjani. Wena. Ulapho. Ngila eCollegians noma yini? eCollegians. Uzophanga lapha. Akukho ukudla kuzodlalwa. Sini ibhola. Ya. Phela. Dila yaphusha yakho score veze. Yaphusha yafana lethi kancengele. Veze ngoku grand ukuthi makunjalo ndoda. Ziphi insizwa? Ngikho nabo mfethu. Hayi bese ngizama ufonela ukhaya umtshotha akabe live akayibambi ifoni. Yebo zabe umtshela akabi la. Veze ayisazama ndoda eniyacela. Ngokhofa nje. Nasi intenzana ngekhostina veze. Yabona. Nasi intombi zasekhaya serequestile oyifake la ngithi uba no. phela nginantombi ewilo mfethu. Mhlambe ba, ufuna intombazane uzoyifaka la. Hayi angazi bala. Nangu ngiyamthola. Ngibona. Very boy. Sobona mase. Kipare. Sicela ukuyibona. Emahle. Hayi vele. Buka kuyazuyutha. Emahle. Awubaleka first boy. Batsfuna. Hayi bo, ngafaka umuntu road. Sentando ngumanzi ubekufaka. Abangena abantu. Ngakho abantu masathi bayabafana la. Sifuna abafana. Leli China. Uzokhuluma neChina. Uzokhuluma neShine, wazi neShine. Ngathi saqawana isilungu. Ngeke uziseve ngeShayina le. Yonke imibuzo ibuza ngesiZulu. Uma. Usavile ngani. Bathi la, hawu sisiphumile. Umuntu onemali afuna ukuza nemali yakhe ke lana, hayi. Ngena ngemali ndamo uzodlala. Ngane lo. Athi mhlawumbe angazi. Ngeke awekho mfethu amantombazane lana. Vetse awekho bro. Isidoda la. Usifone leShayina le. Stand. Aba request mama request abo. Engikwazi ukuthi bayabuka kodwa bafuna request mama. Ba lo ndulu lo. Ngifuna ukuzigcina ukuthi yazi. Kumazenzi. Abantu bahamba yazi. Bisho yashanje. Ba. Sengifake thina ke manje. Ngizokhetha ngifuna la. Uyaphuma lo. Uphumelana. Hawu veze uphumelana nokhonzana. Lo muntu muhle ngiyamnuka. Uyamnuka Hey mana wakho. Unosisho. Yazi angidlile ukudla kwami kuphelile wangincane ngisiza abantu. Ukudla kwami kuphelile bafethu.
Lo muntu uqeda uthulitha wonke wentombi emnyama. Unoxola kakhulu Hawu pheze. abantu lawo Abantu abafuna ukungena Kanti nempela. khona ngangiwashela ngelive wantana. kanti khona inkinga esifuna i-addressa futhi Hayi sefuna ungiqoma ngawagabha mina futhi. haya awekho Ngoba ngizoinvite. invitele How beauty. Beauty man. How abeza abantu bezosisiza beauty. qeda ukudla lo muntu la Veda la, veda. Indoda ngifuna intobazane mina. ngiyabona Hayi. Wenzani? Hawe ma ubani beauty invite abona ngikubona ukuthi muhle webeauty. Nawe nosize ngenuka. Velani. Wenzani la? Velani. Mina ngizobheka. Ukuthi cha mama wenzani apha? Suka madoda ngomkhosi. Baba. Imani bafethu bengicela umama aphume la. Ngoba kunjani? Awuzosahle njengensizwa la. Imaka kanti intombi yomuntu beauty. Okay. Intombi yaba. Ukuphuma nami ikofe ngephutha requeste ngephutha. Ungamkhiphi majola. Ungamkhiphi uthi ngimshintshe umqondo. Sawona mama. Usaphumile. Lesihle. Ungixolele ufilter lo nkosazana ongenza kube ngathi ngikuka. Lesihle. Sami. Cha nkosazana qosa indlela phela. Umzuzwana. Akavele boy. Hawo baleke. Lungile ngizobheka manje. Simbaba walive kwangashiya ukuthi live. Walive kwaqede kwangazali live. Ungazi. Mamba. Usafethaweni namanga. Yeah. Keep. Kada tafale luka kundani. Na. Wala ngekho mina. Nikwanda ubhili. Buka lo ufana nomthoko. Buka mfowethu umthili ufana nomthoko. Yazi uyena straight. Bafana ukuthi yazi. Hawu. Nkosinathi. Angeke mfethu ububhuti wakho kanje mfethu. Ngeke ububhuti wakho kanje. Asiyala amanga phela. Kuzoqhamuka manje. Ngiyakholosha. unetwork akekho ke lana kuye kubo Ngiyabona. Awuso. Kama njani? Ukrem shey. Shamsham. Avuthi ngisakwazi mfethu. Ngizokwazi ndoda ebu. Mfethu ubambeka ndoda. Into buka mfethu notshela bra. Buka mina. Hawu wona tshelo wena. Akuyabheda mfana. yini wangilisi mina yini yaboza mina Kodisa yini? yaboza mina Hey mina misithelele madoda. Akuyabheda. Hayi. Kulele. Kulele. Chapu wepese. Hasha mfethu mfethu. Kama njani? Tum. Kama njani? Mani, konto besho sengimizele yona la. Noma ntombazana. Hayi, umnandi boy ngizoba ngiyahlathela into emkhulu ngizoba live nje manje.
ngiyangithina amajita lapha esasekasi lapha ngathanda hayi amajita asekasi hayi ngoba nakona amantombazana amantombazane nazi indawo madoda naku ngifuna ngizonyaka zakhona okay nangu-ke akhuleka kusonyakaza lapho safuna ngisonde ngizolahleka nemali mina lana nawe siyamthanda ayikho inkinga singena ilona esengifana ukuthi ayish ngisalindele ndoda uruka mfethu nimkolo inamahloni bu hayi ubale umpahla le ubale ngane le Awantuma wakho mfethu. Sodlala ibhola manje. Sabu ngiyashela la so udubu ngifaka ku-line balenda ngizokhuluma ku-inbox mfethu alright ya mfethu ngisashawa ibhizi ndoda hey abantu bengishile laphana kulaba abaphekayo lokube ngabuyani lungile ubepheka apho ngena abantu lapho sharp ima kungaka ngisakwazi ukuphuma ke manje hey yabona wena kuphela ungikhiphe boy baba lo ngimazi la baba lo ngazi umbona ngizala imo zokuthinta manje ngisabhizi la loku sabhizi lodolo Tulo kusengifana nawe ubalo ufana nami manje. Ngathi ufana nawe abadlali yabo. Uba yena awu request ngikubona. Bana lethu uba yena lo. Ukushesha. Uba angidlali. Udubu ungene udlala udubu. Senguyifisha baba wayiboza. hayi mina Udubu Sama manje bafethu sama sodlala ibhola. uthi Yakini. Now yazi uhlala nabantu abaphuzayo. ngiphuzeleni ngabe anincanywanga ngabe ni right. Sobathathu ubheka abanye abantu ababili phela. Shaka bheka. Siqhubele la do. Isixolele It's in life. Inkontombi singenile. ngini ukuthi abafuna ukurequesta lapho. Udube bamfuna makuthanda bona. Hawu. Ziningi kangaka ingane du. Hey, kodwa yazi yebo lezi zinto lezi. No. Awumjitha lo. Sifake tu uba uzama kade ngimbonile. Zama Dube mfethu. njani? Ngiyaphila unjani? Yaphila nami. Nawuphange namhlanje. Sengiphangile. Hawu, kuphangeke ngasese.
Anginakho-ke bengino-2 litha. Bengithenga u2 litha, sathenga ulofu wesinkwa nelokhuzana nokhulumi ngoba isabatha. Mase siya mangisaphumile nje ngisathi ngiyolanda inkomishi indoda ngiyifica siyankinyela isikuhafu wena emnyama yonke. Isikuhafu. Awu kodwa. Siphambi kwabantu ngikutshela ukuthi siphambi kwabantu inkosazane uma ngisathi okay ngisalungisa indaba yokuthi silungise omunye u2 litha ngimfice sethu sethi-ke ezithathele ukusokwenono ufanele Nemshiye uDlamini. Ukuba uDlamini kade ngithi ngiyamfonela akayibambi phone. Oh niza nini ngapha etown mina ngizonithengela niphange kahle nize nikhaya. ngoba nkosazane Kuphi netown? La ecollege egroundini. Ebani? Hayi. Phela mathayi. Ngisecollege egroundini. eThekwini. Hayi la egroundini. Ngalisibheke. Ila kule ndawo la ecollege sibani. ngase-Riverside Ngase-Riverside. Hayi ngifuna nize town eDurban mina ngisetown. Durban. Yo. Kanti niyanike nikephi nina? Sisemalisburg. Oh yazi eMaritzburg bengikhona last week kodwa mangize eMaritzburg ngizonitshela ukuze ngizoniphangisa nje nize niphange nidele. Hawu sushi. Hayi number 1. All right. Hayi siyabonga. Okay sharp. Boy. Dube uyindoda. Ninjani? Ngenze njani? Hi guys, ngenze njani? Ulive la TikTok. Dube. awuphunji ifoni How many people are watching? Guys, Hayibo. Mina filter njena. ngisanuwashiwe canu wakhipha isinto ozokhipha Namafollowers amangaki? Suka lana wena wantuma musungijwela ka wena Stormy Nasty. Musukuphapha. Uthi suka lana siwantuma usujwayela kabe. Usujwayela. Kulungile. Mawusibheke. siyaxolisa abantu sicela ngize ngikuxolisa Hayibo. igole
Ibo. Islab story. Baba tukumemeza pula ukuthi baba tu. That's okay. Hoje eu chavando a matsamba. That's a sango. Você mas um tua o pai. Ai, boa. Azela é caralho. Ama-friends afunani. Ama-friends afunani. Richard Dove, lenzani? Aningimemanga kodwa. Baba tu. Abanja, correct. Much. Huh? Hi. Mafethu awarequest amantombazana. Ladies. Adlala namajisi awafethu awarequest ingazi ukuthi ngichemile. I am noxolo. Ngenze njani unoxolo? Uphumile. Yima. Noxolo. Mfana. Ngifakile waphuma. Lekhona abafethu. Ngikhethe kodwa. Nangu noxolo. Hello noxolo. Apunja. Man, bafethu lo record akayeke lento ayenzayo manje kungekho la. Ulamnyethe ngene. Nangu noxolo sesivezile. Eliziveze phela noxolo. Eliziveze noxolo. Ngala noxolo athi semakhaya. Sapi? Embale 14. Mina ngishabe wilo. Yazi wilo hayi bo kwenzakala yini njani lento le? Uyazi wilo ePPP. Sala lapho-ke mina-ke. Bani uduke-ke manje uyathenga. Yiko masusi.
Yo. Ha? Noma yini. No, Wiza. Malo, Wiza. Angizidube la ngafuna ukuthatha ukudla yayike. Thatha mfethu. Bafethu ngithengisa ngenkanyilo umuntu ukudla. Abadube. Sithini? Yaphela futhi. Khamba kanjani? Ma, ngifuna iprofile yakho lokuthiwa ufana nami. Kabi yazi ngithi ngiyahamba ngisho nasendleleni kuthiwa nje mina nguwena mfana kithi manje ngithi awukhulume nabantu batshele ukuthi ngena lapha kulokhuzana isithombe sami futhi. Okay, ma. Yenza nje ngabavumela nje ukuthi hayi ngoba phela kunabantu phela engabazi mina yabo. Ngisho nezingane ngiyacayeka manje ngihamba endleleni ziyangibuka izingane. Bengithi ngiyibingelela ithi ingane. Hawu yena uDube, ngithi hawu. uDube. Yabona nje sigcina sengilamukela nje nami le gama kodwa nje akusilone lami ngcone ngicele kuwe mfana kithi. Kufana nami wena kwenze njani manje? Ufana nawe? Wewe ufana nami, yazi ngiyakubuka la. Hayi shuthi ngizovela ngithi ngubhuti wakho ke. Noma yini? Hayi bo, ngathi ngane wena sibize ngaye ke sibhala kanjalo usibhuti kaDube. Usho nje? Ya. Hayi khuleka mfana kithi ngizoqhubeka nalomkhankaso ubuqhubeka nawo ngizolokhuzana nami. Ngizovela ngivule esikoleni vele nawe usiyaphuma esikoleni angeni. Ya ngiyaphuma manje. Ngizovela ngiqhubeke nalomkhankaso obuwenza nje hawo. Yibi zokuDube. Awuqhubeke. Ya vele inka vele bese ishilo ukuthi hayi mfana kithi hayi ayinto ozoyenza vele ulivume leligama ngoba hayi ngishona la ekhaya nje hayi sevele kuthiwa baba Dube. Yabo. Ngize ngaposta lapha kulokhuzana kwi-page la mungene lapha ku TikTok page la mzobona. Abanye bayasho nathi baba Dube. Infox webafu. Infox webafu. Oh, alright. Noma ungithinte wena cause mina have ngikhohlwa mfana. Yakhohlwa. Engiyakhohlwa strong. Ngabe ngithi memeza inamba yakho manje into abaningi bazovele bebambe bese bakuhlupha namzana. I know. Noma unankinga. Ungi-inbox. Into engizokwenza njani ngoba phela manje ama message angena lapho kuwena ahlukene maningi ngeke uzungibone. Ngizokubheka mina khululeka ungithinte wasembona.
Ngizokhuluma ama-comment wemzana. What's your comment? Yaza bhuti. Inbox ngihamba ngobheka ama-request manje mina mengiceda la. All right baba. Sharp. Sure. Sharp. Correct. Shaya umphithi lapho kufanya bayo. It's about to go down right now. Ngizodla. Ngizobani. Ngizobosha ke man. Shapini madoda. Watch. Ngizomosha. It's about to go down. Ingakanani kubhika izophela manje lento le. Oh, phela manje. Yile muvale. Ya? Akahle. Unoxolo. Yebo. Ngitholela indoda, yes. Hawu. Na. Yabo ingicela amakhana na. Ayithanda ungibona ngilambile. Melade bafowethu, melade. Uyasebenza lo muntu. Ngizombo. Ngizomthengela nawe wena mama yabo. Hayi bo ngishadile. Ngisho cha mina somthengela naye. Somthengela naye. Ngitshona noxolo somthengela naye kodwa. Ngizomlandela. Uyathanda lamakhekhe la yabo. Ukonke imali ayikho ufuna uthanda lapho uthanda lapho uma-8 ungayashesha ukwaqeda sizathenga bemabili ingakho ziyashesha ukwaqeda Mana kulo makhekhe awu-3 u-2 wadubu wanowakho u-2 wadubu wanowakho mhlawumbe ungathi uhafu nkosazana hayi ngeke ungathi uhafu uthi umncane la ekhaya yabo la ekhaya uthi umncane mina ngibona ngathi sizovela sidla amakhekhe namhlanje ngenxa yokuthi isipuni asikho yabo kubazi ukuthi isipuni sikhona ngabe nisibonile ukudla abanjani sidla amakhekhe namhlanje ngenxa yokuthi isipuni asikho yabo mina ngizophuza la nakhona amase sengishiyelile nakhona amase sengishiyelile injalo yabona lama filter adube lawe yabona nje manje uthi noxolo mama sizokwenza ngizokubona nini sami somthengela udubu angithandi uthalama angikuzwa ngithi lena-ke ngizokubona nini sami sothengela udubu ukudla angithandi ukuthalama la unoxolo kuyadlalwa la nje obuhle
Angitha. Adlala. Adlala, isikhathi samanqoba. Angikuzwa. Adlala, Oh, isiqeda futhi. Isikhathani? samanqoba. Ngikhuluma mase ngizodla mina kuphela. Awanje mase ngizodla, mase Ni yabo nami kade bafethu ngingolele le ndoda iyathula le. Ongiphe noma yiphi yogurt khona odayile. Ngapha kumasimdla phela. Bese kumele ngiyothenga la ukuze uzokwazi ukuthi akhulume. Kade ethule bekitshethi ngihleli nesimungulu. Ubani? Ngithi le ndoda le ayikhulumi. Kumele uzuthenga ukudla ukuze uzokhuluma. Kade thula kadansi ngisho udabonye manje sizodlala ibhola. Kunindi imtshela sidlala ibhola kafuni. Sengithenga ukudla uthi hayi ke mina sengiyile. Ufuna ukudla kwesipuni mhlawumbe. Sengiyiredi. Mana. Ima. Uthi mina sengiyiredi ngizolofuza nazo. Uthi uzodlala manje ibhola. Sengiphindele emuva manje ngiyajika. Ngenxa yokuthi uduva kumele ngizodlala ibhola. Hey. Ukudla sekukhona. Yo phela manje leyo khona. Ngithole ngisho elilodwa la Nkosi yami leli khekhe ngiyazi uthi angilithathe manje uzongishaya yabo. Lithathe. Uzongishaya inkingi, uzongibulala ngendlela. Uzobaleka phela uzofisa yini ukubaleka? Yamazi uDube nejubane. Uyamazi uDube nejubane. Uyamazi uDube nejubane. uDube nejubane ngeke umenze lutho. Ngeke umenze lutho uDube nejubane Nkosi yami. Ngizothatha guys ngizobuya ngibone khona 1%. Ungankingi. Amozi yama udini uyafa uzongishaba mfethu ningixole ngeke ngikwazi ukudla ikhekhe. Sengifikile. Usayiphi? uyaphi? Ngiyathatha ngiyakwazi. Sambos. Ngeke Uhlala. Uzohlala phansi. Seli camera kuphezulu mafuza la. Hayi shabu uyaphi? Hayi bo. Hayi shaka saqabana. Naku shaka. Intombi zisakhona noma kusamadoda. Cha uyangiqhaphaza ushaka. Ikhona intombi iphuma. Uqeda ukudla nje wena. Hey iphelile le nto ayisafuni ushaka. Dume mfethu uthi Ufihla amakhekhe. mina mfethu mi. Into ngayimemeza Ngokhathela manje ngokhathela ibhola manje. Into ngayimemeza leyo wena. Ngokhathela aba ungakalikhathele. Yebo mfethu. Angeke uzumthole shaka. Kanjani? Nasama ukushintsha abana lapha lapha. Uzoqwale isondena la. Badube. Thoni. Manudla iphone ke manje. Ayikho. Masala Yeah. Angabe sengeke hayi. Kathi live ngeke idatha kuyophela amadatha. Awuthi manje lova muthi rodeza. Ndabo shoti osomudaje erogo ideza. Ushuka isamsange ba. Hayi sometimes. Hayi ke bafethu yabo. Awusengode but Ubatshela futhi hello. Khayisani. Ndoda ngisele location uthi usodla lapho nendawo. Ngibona ngawo. Oh right manje ngiqeda la ukusheshe. Ngizokuthinta.
Tuba kapena ukuyasha. Awuthi ubhenga masezweni. Sikubona ukuthi mashito. Hawu nakha imali la uzokuthatha. Uyazi unjani? Uyaphila wena unjani silike? Uyoza sika. Ulaphi bethi sodwa. Ngicela ngithenga amakhekhe la. Makhekhe igola. Ngeke amakhekhe. Hayi shaka. Ngimambona Alright. Molo duka unjani yo meleni? Yo ayishanga. Fihla makhekhe udube asasodlana. La. Utswa understand. Uthini dubu unjani umvelasi baba dubu wolo chocolate lawo. Dubu uthini? What? Dube chocolate please ora anginawo chocolate letha chocolate. Chocolate. Kunjani bafo spoon sisekhaya spoon nkabi duba awu asathi my request yazi la sengikhona sekunomsini ngingahamba phela namdubo kodwa kulungile ukuthi ngimfake mfethu angiboni ke khona nakhona uphinde ubani ngiyaphila namduba ubanje uzokucela Ngiyani ngafuna untwana. Ngifuna ukufuna abantu. La manje ngilana ngoba ngibona ukuthi untwana. unyazi ngeke ngivume unyazi. Singaze ukuxoxa. Ladali wayini nje. Owadalulwa yiwa. Madlamini baba duba how are you Madlamini uba sibakhona umusijali Madlamini unjani you come kwa my uyafona njengoba ekhuluma isingisi Uyasazi isingisi. alright kade sifuna ukushintsha amafilter naye la kwabhala isingisi Asifunde yiyo le. kwabhala isingisi wadideka sikhona sila Amen. Madlamini no baba majuice do it awudliwa ekhaya khulule yadliwa nje balami sidla nje kanye ngosuku siyadla ekhaya ngifunde eMthiyana bafethu kusaselethi high school ePMB primary school Aishi kwa avuyile man awu uvuvu good Live, eyo Ngicela ngolu chocolate nabo ngizeba ama comments. Thenga chocolate ngathi ngithenga amakhekhe mfethu Uzophatha uMonday. Uzothengela mina. ngisho imali uthenga chocolate sangathi uwonga imali uthenga idatha Yawe ayanda. kuba lokhu hayibo avuyile ngiphoza kunkani baba Ngisakwazi ngihamba kanjani uyamazi umazi lapho sisodwa noma waphela Ngifunda nakho lokho Alex nobe engitshela ngoma wakhe. safuna ngifunda futhi esikoleni esisodwa njengoba usukhetha ukuhamba ngingathi uhamba uze kumini uzokwenzani kwena uyaphi udubu usekuduka ngini akadlani wema Ngiyahlekisa abantu. hayi Nilaphi vele? Lapho ngomsindo mngaka. Nilaphi? se college segroundini
bancane bawu. Ha? 3.8. 3.8 bancane. Kuba lothi yaqebo. Ufuna ibravo. Ungavela bo. Awuziveze. Akangazi ngazi nakho amahle. Angikwazi. Mina ngazi nakho amahle. Oh, hello. Hayi wena musungiqhatha naye manje. Hayi bo ngiqhatha naye. Hayi bo uba ufube manje. Angipheli imali yokugunda. Hayi bo akujoka. Angena ufube siyabonga ngudube. Hayi lebisa sambona Makavela understand uthi. Ngoba amakhelwane angabakhulumisi manje. Waza linkanyeni. Duka uminye du. Kokhi le ngisafa. Ayibulali. Chokea ngiyafana kodwa nengqole. Ingqole yalapha manje. Ngingqele. Oh, hayibo. Hayi musawudla awe mawudala mfethu. Sheni kamala. Ngisudu ukuthi akashika kamala Dala ngicela ukumdalula la kulazi. Ubasinde wena ukhuphuka yazi. Engasakhuphuka udube mina ngingajabula emhlabeni. Awukakho nje udlamini. Baba sizamemeza sonke. Udlamini umemeza leyo nto leyo. akekho omnye uvumelekile. Ngapha impela yabo nje bazondireporta ka TikTok mina nasidlamini. Bazondireporta. Yazi yabona indaba yemfuthi ngiphelele. Yazi singathi yona futhi nake. Udlamini kuphela umemeza lapho bafana wona. Ofethu ngabe siyavula la makhekhe ne-drink manje ngeke ngikwazi. Ngabe ngiyibona manje ngizoshawa. Manje la uyazaba udubo. Angizwa? Manje la uyazaba udubo. Uzongishaya udube bafana. Washa udouble isinkwa. Washa udouble isinkwa. Ngubani mina udouble isinkwa. Washa udouble isinkwa phethe ubopha. Hayi bo kuba mina. Hayibo kuba mina. Hayi ngeke bafana bangifisa. Ngeke uhambe udengele yonke. Ngevuvu. Yeah. Angizamele ngedatha phela ucini mina. We. Awuthenga chocolate base ngizokuthenga idatha. Thenga chocolate ngizothenga idatha mina. So exchange ake. Avuyile sengizoza ke esontweni ngoba kumele ngikubone. Bengasonto. Naso ke. Hayi bonta. Uzofasha lapha emthini. Kuba le filter yakho ndoda. Weqethe wathi ngishadisa. Yabo la ngudubu uqobo wakhe. Brava. Hayibo. Ingayivezi lento la. Yazi basaba ngireport. Lapla? Oh, ngibame. Kodwa bafeza i-drink ukuthi iminyaka yonke ngiphothi. No ngizokubona phi avuye. Waza esikoleni. Esikoleni sipsona. Lesadubo. Udubu uzongishaya mfethu. Uzokujayelani? Phela mfethu ngizombanzisa ekudleni ngeke phela uduba yedwa. Hawu. Hayibo uzotshela uphile ukuthi yagula wena uDr Alex uzekuthini. Sukololo. Uzododa uphileyo uthi yagula wasuza esikoleni usuke lodwa. Hayi bo. Alex lo uprincipal. Uthi akudothi njalo principal engadoje kanje branded isandla sesiqinile ke xa nomthetho. Ayingalo umthetho useyibandile ngapha. Adingithi nini? Yabo njoba hlela njoba nje sifuna ukuhamba hlela lolu hambo nodubu. Ke umcoshe lapha la zobe khona. Mancane amathubuthi ngizokwazi ukuhamba.
oDube bawuhamba bodwa ngishaya Awusahluphi? Angimazi kodwa so ngiyozwa ngabo uDube bathi mina ngizomlanda ngesuku siphethe inkundla kuyolayini kuyobasa. Oh, okay. Sibethi inkundla kuyobasa. Okay, do how many times do you eat in a day? Angibali ngiyaza. Mudlanga bamdlanga. Angizwa ngathi nje sinesikhala esikhona. Indoda umuntu kumele kuyogezisa ijaka indoda engaka. Kumele kuyogezisa ijaka. Ngibonile ngisadle kanye namhlanje. Nakhona ngithe ekhaya uyase-right. Ngidle ngisuka ngaze ngifika ngizodla manje ngizodla mase ngibuyela emuva ngiphinde ngidle ekhaya ngidle ngisebenza futhi ngidla ngo-5 or 6. Nakhona uyaphosa Wola bathi Nkosikazi wakho weDube uyovelela yezwa. Nkosikazi wami Yebo. kuvelela ngani? Uzophakala ngosuku. Kunahleze phanga. Okay, Hayibo. Mina ngizonikhombisa ibhodo eziduba athi lizobephela. Yebo sonethela la. Abo gasolina yakho. Oh, uhlabanzi yakho wena. Yongwa lapha. Izinto sami. Laba. Live wena so TikTok. Kiyothi ngangabo. Ngangishayibuka ngise live yomunye so. Uyibuka nebro. Sorry. Akaphangi go. Wedubu yakhe Fika sengixosha isiboni. Ukhamisa. Fika sengixosha. Ukhamisa ngiba lesisikhala singena konke lokudla. Dube mina ukhamisa ngiba konke. Ufike sengixosha isiboni. Hi guys. Awukahle melo. Mina uDube akhanyise. Akhamise njalo. Hawu Dube khamisa ngiba lesisikhala. Khamisa ke siboni. Hayi ngizokhamisa vele ngisazosebenza. Awena. Uthi ngizokhamisa vele ngisazosebenza. Hayi usebenza ama-donuts. Bafethu sacela ndake sacela ndake. Cela nila. Unini seliphelile ihora lana. Bangopha wena. Amagift amanyana kanje na 4. Asinamali. Hayibo usedela gift bafethu. Asinamali besibroke. Nakho-ke dokotela. Nakho-ke. Bathanda uThuphansi. Hayi ngisasengaselela. Phangele lento le. Sefeni tete. Maningaphatha. Phangela uTeti. Pinga ngokholisa. Hayi. Wole lo. Ah la la. Udokotela siyabonga odokotela mfowethu ngama-gift. Lesedi athi una. Hayi ke lutho angifika mina sawine ngesikole esikhulu la. 5-0 hayibo. Khopho ke lo sindelwayo. Awesita bapha sivalo kuphela. Balo sendile. Dokotela mfowethu siyabonga. Simbose mangaka. Awu nina futhi Hayibo, abancane kanje. senile. Bathina kulaba oplana ngisali sizazovela. Lapho plan.
Sabosikhathi sengisimodile. Chala kaphumaka mangubhondo. Udokotela lakhe sendama-gift. Dokotela sekucela. Death doctor. Death doctor. Avuyile sendama-gift baba yini manje nawe. Anginamali Dube. Hayi wena. Nina anginamali. Kuyaphileka. Duba lo. Avuye bethathenga ama-gift bese uyangipha. Angizathenga kanjani ama-gift? Anginayo futhi imali. Abantu osesha phela TikTok. Hawu. Umubi sana ayabonaka yila. Shothi-ke phela. Aphetha izwe wedube umubi sana. Hlangana lapho. Uba umuba nda yimi noma hayi uqala Ngizokudelela. Uyaphapha lokho ngizokudelela. babani ubuso ungangenza ikudelele. negama Dlala bafetha ngideleli mina. negama mina ngiyisana negama likhuluma konke ubani uSkamza ubani lo Skamzeni kai sibona ukuthi awunangishifona welodwa kodwa uzokweyisa Ukuthi bazoreport abantu bami ungakhona. qinisile Skamenzi inkawu vele Bafethu uSkamzeni inkawu uyangidelela angazi noma ufuna ngiyomreport sana. Very ngibone nje njani ngayo. Hamba ngasani. Angithi uyadlala. I love you Dube. Ujuice ungithanda ngempela uJuice. Yini athi umlisa wodwa Juice. Oh. Hey, Juice ngikuthanda na. Siyabonga weJuice. indlela obhale ngayo Sina singivela kwi-live manje. hey obadaba Manje manje behleni. Hayi sibona abantu abangahayi boyena 17.7k. Udube lapha usaphanga lapha. Isitshwayo njani camera? Hayi uzotrend. Ngiphotsela uTube njani uyaphi? Nangi awudube. Bathi ibhotwe. Baba Dube. ayike sekunjalo Baba Dube. batshenge yakhala Abayazi futhi mina udlamini ukufa ukumenzisa. Baba Dube. Angikwazi ukuyilo tunji icamera. Ish nangi awudube. Phetha babhodi seyophanga. Thoka senze njani ntombi lakhe uma sekudliwe. Hayi ngeke bafa angifiki lapho ungangineza idrink mina. Ukwena umngane waDube? Hayi lutho. Cala nibambe ifoni yakhe bani. Dube uthi ngicela nimbambele usayos uthi. Nangu usayopha. Nangu. uDube ku-live Dube usawushaya phansi. Nangu Dube sebuyile. ku-live Hawu Dube ibhodi uqedile njalo. Hayi ngizangithatha nabantu. Bona la mafene slow. Qaza nathi. Awujuice mfethu. Wakupacha mangaka. Wakupacha mangaka. Hayi ngisendile ngikwazi ukusenda ngazi Inama gift? Ngisende 2. Siyabonga. awuthu ubushona nto ukuthi imali awunayo Anginayo vele. Ngempela icharge yazo. yakho le uphumeza yabona zakho
Mina nje. Hayibo. Sewani manje njengoba bangazanga. Bafuna ukuphuzwa. Wejuice. Mthatha isiphethe isipuni namhlanje ithuluzi lisebendlini. Wow. Oh, ayijuice yakuthatha wena. Ngithanda ngempela futhi usuthi Ayakuthanda. wejuice ngizokufollow uyezwana. Ngizokufollow qhamu yami. Ngizokufollow. Role model yakhe. Ngizokufollow uthi kufollow manje futhi. Ya. Siyabonga i-support. Support siyayibonga. Hayi udla kakhulu. Uthi ngenzela phela ngiqedela abanye amadlana nje ukudla ngendlela. Ngathana nje futhi ufuna umuntu okay. Ha, uzonifollowa nonke. Ngizokufollowa nawe awudumo dot. Ndumiso. Eish baba Dube Tamza ul. Ha, okay. Inika sedliwa uyaboza. Awuyaboza umanzi. Follow me please. Ah, full extension. Juice uthi accept fine. Ncane. Wolf. Baba Dube. Kabanja. Ngiyakhuluma nje. Njani kwethu? Itrend na. Dube. Dube. Wol. Phela wata kwethu. Lapilo njani kabaya? Yaphela nami mfethu. Awona wathi life post. Abakholela. Okay, buza ke. Kimi ngokuphanga. Ubona kubhashelayo. Kazi ba uJack. Kodwa Dube. Hayi qofa qonga arise. Yena omunye nje othi akafuna ukubona ngathi ufuna ukubona uDube. Biraz ngeke namthuka. Ubona uDube. Ingaske. Dube. Ngasikuphange. Dube ungaba ngeke bro. Ninjani Hayi siyaphila or Ninjani siyaphila wesibonga chane. Elo Dube. Elo Dube. Dube. Yebo. kazi uyakwanza. Basuka endlini ayibolona Kazi usikhula nje ngoba Dube nakuduyadla ngeke nawe. I want to see the No guy. Dube our home. I want to see the guy. Dube yaphila njalo lethi Nkosi. Dube yaphila wena njalo. Dube. Dube udla kamnandi. Asacho. Ipi feni yami uDube. Ipi feni yami uDube. Asambe. Ipi feni yami uDube. Yabona life post. Guys, Dube is on 10%, so he might leave anytime. Lapha yini? Hamba cho. Useyodla uDube. Ngiyakela beDube lonke noma 129 ngiyamthanda. Juice ungaphumi. Dude, guys, ngithanda. Hey, Baba Dube. Hey, usenkingeni. Ngithanda kabi Dube. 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 So. Naye Ndoda akuthanda kanjani ndoda? Hey. angikuzwa bhuti. Athi aqhubeke uyenze le content yakho le. Hawu siyabonga, ngiyabonga kakhulu mfana wethu. Ngempela nami mfethu. Siyabonga.
Ayi yabona live post futhi sakhuluma noDube. Amkhulumi ngiDube live. Uyabuya? Yebo. All right. Kuba uyazi ngimthanda kanjani uDube. Siyambongela. Lutho ukuthi ngiyathula. Dube. Baba Dube. Dube. Ukuthi awumasebenzi. Ngimthanda. Ubona live. Ngithanda kakhulu. Dube. Sho. Sewuthenge idatha ngiyabuya manje ngifuna sixoxe kahle mfowethu. Alright. And futhi ngiyathemba uzokudefeat ekudleni. Awukhululeke. Ngiyabuya manje. Extension call kuba kumbi. Wait. Mange. Ha? I mina ngilawula ukufa stress hayi lento. Extension zini? Athini lapho. Wena. Moja. Efuntombi. Hello sisilindi njani? Ngiphatheleni. Ayo wabona la wona. Ile namba yakho cha. No. Hayi bo. Uba lo. Westation athi bangaki no station la. Yabona. Hayi. Hayi. Hey, ukuthi phela ngiphakile mina yabona. Okay. Singahambe. Ukuthi angifakile. Unjalo lona beshona. Oh nayi. Ube hesel. Ukuthi ngiqonda ngifuni ukwenza ngibona. How long have you been live? Umuhle hayi wena. Oh, thank you. How is it do it actually running? How much oh, Lena mato the cast is a cast. How choose how you Cast is a cast. For a change. How am I supposed to Koshela. Only bafana you are beautiful. Usha crazy. Thank you, baby. Hayibo. Siphi baba uDube. Usedlile ngikudlile baba. Hayibo usudlile. Sanibonani unjani uhlakaniphi? Aw hi Swaziland. Sakubona baba Dube. Okay.
uzweli Alex nje lapho. Awubanike lo ngazi ukuthi ufunde Alex. Ayibo Dube uzama ukuthi Dube song. Uyakhuphuka nyamazi nazina bakhisaba kumele udle ikhekhe manje baba uDube. Anidle ikhekhe njani? Garage. Asambe ngomthengela na. Uzongithengela na. Ngibona bosisi yebo njalo. Ngiphethe ukhari wenkukhu. La Dube nokuphuthi. Are you? Oh, yes. Dube, I'm back. Please replace me again. Zofaka manje. Kumele ube ikhekhe elinamehlo baba uDube. Ikhekhe elinamehlo. Hayibo. Okay boy, make ngilaye lokhunjaneni collegians eDownton. Hi. Wait. Hello, ladies. Hi. Baba uDube. Hey guys, mina nginkinga bamase ngintshela inkinga zami. Hey guys, inkinga zami zingalomhlaba. Ayibo, bafethu. Advise me, guys. About what? Oh, I want to show. It's not a comment. All right, boy. Hey guys, uDube bandla kasazi ukuthi nje sombala manje right. Hey bro. So right. Sinda buda ngaka bro. Okay. How? Ni mama uDube lo dai. Oh yeah. Hey, but oh yeah, it's gonna get money for your page. Number, please. Number bani nake. Hayi bo wena uzaphapha ke bo. Okade becela ngiphe into kazede lapha. Cha. Just wakho wethu. Ubephethe. Ngisho ukuthi kanjani. Ngiyaswazala nawe ukuthanda. Kangathi inkiyo zibani? Inkinga ziningi mfethu. Kodwa amakhekhe. Amakhekhe ngilambile baba ngeke. Hayi inyama yafuna ifoto Dube amandiya akhuluma isiZulu lawo o. Inkoka ngumlungu ngayo. Ngizobuya ngizobuya kodwa u7 ngishayela ekhaya. Ya kodwa u7 uzoshayela ekhaya boy indaba zithini? Bengilinde mina vele. Nani? Silinda nani sasa? Silindelani? Ubona u3? Osha! Suka. Uyibale. Cela sikhosana cabangile baba. Hayi bafisa kahle namhlanje azi kunabantu abadala ababukula njalo. Bani sibongo saDube kanti sibongo sakhe khona uDube. Sibongo sami. Sibongo sami ngoba bafethu. Sibongo sami. Kuthi awungazi. Sibongo sakhe guys uDube. Sibongo uDube akanegama. Uya ngempela. Wathi yami ifele ngokuba. Nongitsango. Yamuva. Hayi mina ngangizama into zami lezi. Awufanga ukuthi ngingangimthanda. Ngiyahamba. Awu nami ngiyahamba ngihambisana umuntu uRace nje uRace umncane. Ngizahamba. Yazi Ungithelele. Shaya manje ungithelele bafuna shaya manje. Triple X. uDube sibongo sakhe. That's his surname, nathi igama lakhe. Yebo. Bengani Yeah. Yamfuna noShin. Ingakusemamela futhi baxoxisa. Nawe ucela isibongo yakuwa. Okay, uhlelo Ntombela. uDuba ke. Duba mfethu valelisa mfethu, hey. Ngeke ngihambe. Cha ngeke ahambe sengisho ukuthi uthi indaba yolosiza. Ngizali Ntombela.
Yabo then. Baba Dube. Wow, suka. Cha ngizomfazi wami la usireni Baba Dube. Ibu. Chile ngathi usidlala la wenza ukubona wakho. Asihambile. Suka hamba. Ingayi ku. Hayibo. Kebo. Kushaka. Kushaka. Makek. Nanga yawaphethe. Kodwa uvoice ngisho. Lo kunoyidli kamengene. Sibangikhulumela isilungu. Aluzo. Sefuna into ifuna la. Akumnyama. Angikuboni ohlelo mfethu. Uma request live Dube ngeke hey. Hola. Hey. Sesemzini wensizwa manje. Sesemzini wensizwa. Hayi neroof. Ngizodla noma. Ukuthi ngathi ngumthakathi ndoda nakamehlo la. Filter. Ayishintsheki futhi kade sizama kodwa nganoma shawa isingisi. Kade zama ukuyishintsha uDube uyamhlula. Usaphumile lapha usayilokhuzaneni soshutha abantu bacela ukushutha la. Ithuluza alikho bafethu, ithuluza alikho. Uzodla manje. Ngamuzi nange memeza uthi drink. Ubaba uDube ufuna idrink namhlanje, ufuna umfazi omnyama. Ithuluzi bafethu ungalokho emfuna aliphumi noma kanjani. Ithuluza aliphumi noma kanjani. UDlamini akekho bafethu, UDlamini ukufa. Akekho akafikanga. Ithuluza alikho bafethu. Nisixolele baba. Ithuluza alikho uDube ukhetha ukulishiya. Ngidliwa amakhekhe nje namhlanje. Anangibra wami. Imako lesithulu. Costa temperatura Hello? Bapoloba. Hamba kanjani? Correct. Shosho. Dube. Dube, ntambama ngizoba live. Dube. Yazi bani show. Ngicela ngiphi number yakho phela mfowethu. Hayibo hayi live phela. Hayi bona umjinga wezicabanga I love you. Uyena lo nto I love you. Asimemezi. Iqala ngo0 kodwa. No, ngifethu uzoyithola ngizonikeza kodwa ngikwazi ukukhipha live. Kodwa it's 07 angazi nenamba engalezo izi-8 so Dube sengibuyile. Ngo8 Dube Sure. It's about to go down. Emzini wensizwa wafuna nisixolele ngendawo esukuyona. Bukani ushaya, busha kuzenambe lapha phambili Dube. Hlama ufuna ukuthatha amakhekhe kuqala ngoba uyazi ukuthi azophela.
Yini kama wamakhekhe konke Babhodla. minye Dubisa. Ready. Wedube. Ya. Uyo maphutha. Ukubo manini ke lapho cela ibendivala ama mic kancane. Ngizophanga njengamanje ngifuna ukubona othi abathi ya abawu10. Ya, esineqala. Thani nya. Kwazi wafika abantu abawu10 ke. Ngiyasho. Hayi, ngoba ngaqhamuka 1 2 3 4 5 6 7 hayi 8 8 9 10 Asikale Dube, asikale. 11 12 kubekani Asikale Dube feza isithembiso sabalandeli, Dube feza isithembiso sabalandeli. 17 18 19 20 hayi sekulungile hayi ama ladies awaphuma Bangene lokuqala abezoya abanye. Sicela omunye u20. One, 2, 3, 4. Musana ujaha phela 5, ngizaba 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19. ayisekho isiphelile bafethini manje le futhi Awuzogcina awuzu20 azikhale Dube. Dube shaya Dube. Wangithuthi wena uzofuna uzowenzela abalandeli. Sizowathola ke eceleni. That's not what's happening, man. okay ngizokuzama ukuthi sesiyafuna Ngeseni ngibafethu asakufaka ngosikhulu. Ish ngeseni ngikhohle ungivezela. Akafuni nokuphuza lo muntu cabanga. Yeshad. Hey. ya Dile awukeka phela ngizava Tuzowasha ngamanzi mfethu. Siyasha yanethi. Uzowasha ngamanzi. iyashiza manje ushisa nje izamleni agwe usositshwa Listen bafethu ikhokhi isivesa neyashisa. So ngiyasakwazi ukuphuza kahle. Izombinda mayisheshisa. abantu vele Wadabuka lo muntu ugcwalisa inkomishi kodwa uyaqhubeka. ungafanga lutho manje sibizivalo manje yabo ushaka Shaka. bona Anti-40 belinani. Anti-40 la didn't have belinani. ipoto ligcwele nyama ipoto
Wehlelo mfethu angikuboni ngama request. Show to requestile wathi ngikuboni ngempela. Uzwa? Nginethi nalapho. Yanetha mfethu lapho ibungise sizansi elokhunjaneni. Base Riverside usamele ngele phezulu kofika nene rank ethu net. Dlamini. Sure. Dlamini. Dlamini bafethu athi zama umfonela ongcono. Manje imanga ithola ke wehlelo Ntombela hayibo yini manje le nto Ula Khamba kanjani lezi zinto eziyiphostayo nizoqhubeka nini ukuposta ngipostile zona mina ngibonanga la ka-TikTok hamba ubheka le hamba ubheka iprofile yami leyo yokugcina ngipostile ngizochecka alright Hayibo phela uDube ifenethi kumele ithi iphuma nje ividiyo download manje. Kumele ithi iphuma ividiyo download nje manje. Ngifuna hey ukuthi ukubala mfethu ngathi ngaba nesikhathi eside because akwazi ukubala isikhathi esincane mina ngiba live like 2 hours kyale Anytime Dube. Hayi mina ngiyi live njalo manje kuyaphela nje ngisho 3 weeks ngabanga live 50 ku3 weeks uyaphela ngabanga live. Okay, so cela ungi-inboxa une-number yakho please. Oh, right. Enda wena. Specific. Ngathi ngayibona yazi. Ngathi ngayibona i-message yakho but I think okay ngizophendula. Karachi. Uqhumisa mina ngikaze ngivale mfethu esikoleni. Akaze ngivale nje.
Ndalo banami izolo besinodlamini kulaphi. Sakulinda izolo nodlamini kulaphi lutho ungena. Kula vakato koba. Ngokodlamini. Akurequeste kula vodla mina ngazi indaba ngizama ukurequest. Ngizamile. Ngingenile izolo ngakade ngikhomenta nje kuphela. Hayi kanti uzanginaka ngaka ama-comment. Yabo nje ade sezathi nimvuseleni uDube lapho bese ngingenile. Where is Umlaba? Umlaba. You should say I'm invited. Ya maaya. That's it. Ah, tengile. Umbuzo. Papa yini angina betri ngiyothatha. Oh, papa. Uchocolate wami njalo. Yeah? Uchocolate wami Mandela. Okay. Oh, now mfethu imali yami. Ngiyabonga wesabelo mfethu, siyabonga. Imali yami. Mase wathini angisinjani? Oh, yakuthi phase? Elokuqala lemlonyeni umkhoso. Elokuqala lemlonyeni mfowethu mthanda. Wakithi. Igama lisibonga. Indaba igama umsaka lesibonga. Hayibo. Yes, ufile.
Hayi, alright, specific boy. Sanibona la kwi live.